Ngesikhathi ethula isabelomali sakhe sango-2019-2020, uNgqongqoshe wezemali wazibophezela ekutheni uzohlinzeka uphiko oluxhasa oSomabhizinisi abancane ngemali, isikhungo iSmall Enterprise Development Agency ngesizumbulu sika-481.6 wezigidi zamarandi. Kepha Kuselukhuni satshe kosomabhizinisi abancane ukuthola imali yomxhaso. Laba ngosomabhizinisi besifazane abafuna ukuthuthukisa amabhizinisi abo. Uhlelo i-Adopt a Woman lunamalungu angama-8 eNorthwest. Nakuba zikhona izinto ezibavimbayo, kepha abakuphokophele impumelelo. Most of the time we depend on our husbands. For our husbands to do this, to come and buy bread, to do this, but we want to make money. It is time for us women to make money. You know why we decided to group ourselves? We want even to go to government and say, government, help us. Amalunga lenhlangano asukela kwabathengisa emgwaqweni kuya kubanini izitolo ezincane. Labo mama banenkolelo yokuthi kukhona abangakwenza nabo ukuze badlondlobale. I registered my business last year with the help of them, so that even today I'm still pushing my business. I like Adopt Woman to take me somewhere, like having a big shops. I'm working from home. I want to own a store where I can have working customers. uJulia Mhlanga ungumthungi kanti unezingane ezintathu. Useneminyaka ngama-22 enza lo msebenzi. Usezifundisile izingane zakhe ngemali ayenza ngaleli bhizinisi lakhe. In 2017, I applied for funding in government. So the machines that you see here, they were bought by economic development. So after 2017, I became a very rich person. I-Adopt a Woman ihlela ukuba namalungu ezweni lonke hayi eNorthwest kuphela.